Laqala unyaka ngethula namhlanje usomabhizinisi okwi-construction industry sakha amabhilidi la sakha izingqalasizinda sakha izinto eziningi ezahlukene unenkampani yakhe asebenza ngayo aphinde kanti futhi umhlengikazi lo engikhuluma naye namhlanje uzoyichaza uhambo lwakhe. Siyajabula kakhulu Mam Jean ukuthi unathi namhlanje. Angazi noma ngithi Mam Jobe noma ngithi Mam Jean angazi ngithini kodwa nje sinenjabulo enkulu ukuthi use studio nathi namhlanje. Siyakwamukela ku Khosi FM, siyakwamukela futhi kuhambo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ma ukuthi unathi. Ngiqale ngakuphi? Ngiqale ngokuthi usomabhizinisi othanda uNkulunkulu. Ngiyajabula ngicela ukubingelela. Ngibingelela umama Mbokazi. Nabo bonke abasakazi bakhona la okhosini. Bese ngibingelela nenkonzo yami amaloma Katholika ePelem. Bingelele nomndeni wami. Ngegama la Jesu Kristu. Siyabonga. Siyabonga sesizwile ukuthi umama othandana nenkonzo yakhe okholwayo. Thatha ke ma ngishilo lama ngabe ngiqala ngathi hayi umama osemabhizinisini, umama okhuthele, umama othanda kakhulu ukukhuluma nabantu besifazane ngokuthi ubuvila phansi. Uzalelwaphi mama uSithole? Ngazalelwa kaNgcolosi. kaNgcolosi kuse Hillcrest. Phansi lapha. Phansi lapha phezulu komngeni. Emakhaya. Ngikhule emndenini ohlupheka kakhulu. Uma ube umfelokazi sinendlu eyodwa kodwa ibingavuzi kodwa bekwe yodaka. Indle eyodwa nje enamakamelo amabili okulala nedaningo sasithi daningo. Uhlushekwa kakhulu uma ubesebenza emajaldini. Waze wagcina esefake nodadewethu emajaldini. Wagcina efake nami emajaldini. Wagcina efake ngisho nawe emajaldini. Ikabani ekhaya? Ekhaya kukwavezi. Eduze kwesikole uMshazi. Awusebeyabona ke nje bonke abantu bakaNgcolosi ukuthi awuyena ngempela. Ngifunde eMshazi Mambokazi. Ngifunde eMshazi ngagcina ka standard 2. Ngase ngiya eLabore ngayikwenza u3. Ngakhishwa ke ngoba bekwinqoba sekhaya ukuthi uphume mayintombazana esikoleni. Uphume mawusufunde bani? Mawugcine kathunje osukufunde kakhulu mawukwazi ukufunda encwadi. Mawusugcine kathunje. Yebo. Sekuphelile. Sekuphelile. Kuthiwe hamba usebenza. Kuthiwe hamba usebenza. Waphuma nawe. Hamba uGana. Hamba uGana. Yebo ubuyisa inkomo. Hayibo. Kwasho ukuthi ke ngiyathanda ukufunda ngamncenga uma uthi ngicela ukuqhubeka ngiye ka4. U4 5 6 ngawenza emngeni. Waqhubeka wawenza lo 4 5 no 6 standard 6. Kodwa sengihlalile unyaka wonke. Usuhlalile ekhaya. Yebo. Wena waphunyuka wangaya koGana waqhubeka wafunda waze wafika ka6. Ngafika ka6 ngase ngiye eMqhawe sekuyokwenza high school. La uma khathala khona ka form 2. Form 2 lo ugrade bani form 2 manje ngesizeni ugrade 9. Grade 9 wafunda ke wafika ka grade 9 ka form 2. Ka form 2. Ayi uma wayesetha amandla wasekho. Wathi aphelile amandla. Ngalesi sikhathi uthi uma ubese umfelokazi ubaba wayengasekho. Ubaba wayengasekho. Kungako mina ngakwazi ukuqhubeka after standard 2 ngoba ubaba wayengasekho. Ubaba wayengamfuni umuntu intombazane efundile. Asondele kancane. Ubaba wayefuna ukuthi umuntu ahamba uGana. Uthi ucabanga ukuthi ufunde waqhubeka uma wavuma ngoba ubaba ubengasekho. Ubaba wayengamfuni umuntu wesifazane ofundile ozofunda. Uyezwa insindi? Uyezwa sindi ukuthi kwakunjani ngalezi ayikhathi? Waqhubeka ke ma wafunda wafika eMqhawe ka form 2. Yebo. Umama esetha amandla sephelile uyisebenzele emakhishini uma amandla sephelile nawe sekufanele wenze lokho kwenziwa amanye amantombazana uhambe emajaldini. Wagoloza yini? Hayi ngahamba kodwa kwasho ukuthi angithandi. Wahamba wayaphi? Emajaldini ngahamba ngayosebenza emajaldini kodwa ngangibona ukuthi akukhona ekhaya. Uqede ustandard 7 uform 2 grade 9 wahamba manje nawe usiyosebenza emajaldini. Uthini kuwena ngesikhathi usebenza emajaldini noma ngaleso sikhathi ingane ezincane kwakujwayelekile noma mhlambe wawuphoxeka noma mhlambe wawunelukuluku lokuthi hayi ngeke ngiphelele la? Hayi buza. Ungaphoxwa yini usebenza ejardini udla into ezimnandi zakomesisi? Ongazidle ekhaya. Ongazidle ekhaya. Sasikhuluphele esimhlophe sithe qwa sigcobo superrose. Yebo.
ngamanye amazwi nani kujabulela sasijabulela kangangokuba nje abanye omakhelwane bethu babeze bafica omesisi begadla ingoma ngoba kwakhona nezibuko into engekho emakhaya so sasikujabulela ima Sindi uyayizwa lento eshoma sasijabulela nje uthi kwakhona izibuko kaMesisi yebo sikwazi ukuyibuka sigadla ingoma nje umesisi akufica ugadla ingoma nje usuzwa bamfishana wawintshontsha nawe iruthi kaMesisi kakhulu ngangitshontsha kakhulu ekhaya nje wazi wathi uma ngabe ngizeleni ngoba ngangilima ekhaya emasimini wabona uma ukuthi nginekhono lokulima futhi ebona ukuthi mina ngiyazithanda kunabanye sikhumbula ukuthi phela emakhaya nekama lalingekho sasikama ngeimfoloko uzalwa ngamuphi unyaka ma 1949 khona ama 2000 athi angikwazi nanokubala ukuthi uneminyaka emingaki 75 sikhuluma nosomabhizinisi oneminyaka engu-75 wesindi uyayizwa yini kahle lento engishoyo yebo mama iminyaka engu-75 kodwa nangu uyagijima muhle usasebenza usawusomabhizinisi ungaphika usuna 75 kwayi mina nje mangimuka ngeke usho usuna 75 hayi bayambuka abantu njengoba si-live nje ku Facebook bayambuka wase wenze njani uhleli laphayana ejaldini namhlanje sikhuluma ngosomabhizinisi ngifuna ukwazi ukuthi kufike phi la uthi khona hayi ngiyaphuma manje mina khona mhlawumbe umSamaria waqhamuka wathi hayi ingane yami ngizokukhipha mina ngiyokufundisa noma yasuka kuwena ngaphakathi lento ngifuna ukusho ukuthi umSamaria olungileyo ongakhipha osizini uwena uqobo lwakho akekho umuntu okhipha enkingeni onayo futhi akekho umuntu oyokunikeza ifuture ayibeke esandleni athi nali kusasa lakho uwena uqobo lwakho yo ngoba ngangithanda ukuba unesi nga-apply ngaye lo form 2 angithathwanga ndawo ngoba kuyasho uNkulunkulu wayengibekela okukhulu sinakho ukuthi sicele ibhayisekile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu kubekela ibhanuyi ucele leli bhayisekile uzojula kube manzi uthi te kanti uNkulunkulu akakuniki nje ngoba ukubekela ibhanuyi uNkulunkulu nga-apply ngalo form 2 abanye bethathu angithathwanga mina bethathwa abantu abanye bethathwa ngalo form 2 angithathwanga mina kwaze kwaba ngiyagana ke eMaritzburg ke ngiba nomndeni ngisawuthanda ukuba umhlengikazi usano form 2 usano form 2 usayisebenzele emakhishini yebo wakana eMaritzburg ngifike ngabona uNtlevuki ngasebenza ezitolo ya hayi ngahambela phezulu ngama high cost nami sengisebenza ezitolo kodwa kusekhona ukuthi ngifuna ukuba umhlengikazi manje ikhona lento eke yashiwa omunye ekhuluma nomsakazi uThatha ethi khuluma iba nomhlangano nawe uqobo lwakho ngaba nomhlangano omude kabi nami ngisho ngithi ngifuna ukuba umhlengikazi kulokuthiwe kufanele uye ka form 3 ngizoya kanjani ka form 3 ozongithatha iminyaka emithathu ngibe nginezingane nginomndeni nginakho konke usuganile nginezingane ala umndeni usunabantwana manje abathathu manje kodwa ngifuna ukuba umhlengikazi ngino form 2 kodwa after akuzuye phambili sekudlula isikhathi esingakanani waphuma ka form 2 u1975 lo mqaguliswano wami unqala ngo1975 uthe ngo77 hayi ngaphindela ebusuku ngayokwenza uform 3 imake mawuthi uphindele ebusuku kusho ukuthini ngiyofunda ebusuku manje night school manje ngiyokwenza uform 3 at the age of 27 okay so uphume esikoleni ufunda form 2 uyingane uzuzobuyela usuno 27 iminyaka uthatha isinqumo sokuthi ngishona khona ngiyofunda form 3 ugrade 10 ngamanye amazwi umlalelo ohlele ekhaya umntwana omunye othi angiphasanga ma khona ongaphasanga nje kulonyaka uno 19 uno 20 uthi hayi sengimdala izingane izongihleka inkinga ilapha yake ngiyabonga ukuthi uvezele lo point inkinga ilapha siphilela abantu nami bangihleka umakhelwane ubuyele esikoleni no 27 umakhelwane babengibizela ucingweni bethi wemaKanomsa hayibo uzobuyela esikoleni kodwa ngibanakanga kwangathi abasho lutho kwangathi inyusi ngabuyela esikoleni ngafike ngaphasa uform 3 lo yebo ngadlulela phambili batho othisha hayi awukwazi ukwenza umatric ngonyaka owodwa ngathi ngizowenza e night school ngathi ngizowenza bathi bona kufanele uthathe 3
kulonyaka uthathe 3 ngonyaka olandelayo Ifundo. ngathi cha ngizowenza phela ngibuke into ngimdala sibaningi ke sibadala kodwa mina nje nganyonyoba ngedwa ngayocela lokho ngathi ngizowenza wayithatha ifundo ufunda esikoleni sasebusuku waphasa yini standard sekuphelele yaminyaka eminingi nesyllabus siyashintsha Nkosiyami sekhona le ibiology angiyazi yini ibiology imaths lena ngagcina mina isafika esikoleni mhla ngigcina ngo69 kuthiwa kucontact algebra ngababuza othisha ukuthi manje imaths ngizoyenza njani ngoba ngiyayifuna hayi ngakhala khona wayipatanisa ngakhala khona wayifunda yafundeka ngayifunda yafundeka uyaphasa yini umatric hayi ngawuphasa kalakata exemption Ayosibule namhlanje qinisekisa kalakata exemption kalakata namhlanje kusho uqinisekisa ngempela ukuthi imfundo ayikhulelwe. Osacabanga kangabasacabanga akenze. Mawami engifisa ukwazi kakhulu mina la ukuthi intshisekelo wayithatha phi ugqozi nje lokuthi ufuna ukuphokophela. ngangafuna ukuhlupheka njengoma ngangafuna ukuhlupheka njengomndeni wami babe sahlala endlini yodaka ngangafuna ukuhlala endlini yodaka nala ngiganele khona ngafika ukuhlala endlini yodaka ngase ngithi hayi ngiyakohlala ku4 room elokishini kodwa ngangifuna ukuzakhela indlu yami ezothi mina ngangafuna ukuhlupheka ukuhlupheka nje ngifuna intshisekelo leyo ukuthi ngifuna ukuphuma ekuhluphekeni ngikhiphe nomndeni wami ekuhluphekeni wawuphasa umatric emva kwaloko wasuwenze njani emva kwalokho nga-apply lesibhedlela ngangena kalula kahle usuphethe umatric ngingana ngino30 ingane ziphuma esikoleni zino20 zino18 zithi sisijini kanye lo ngiyibuka nje imali usungena esibhedlela ukuyofundela ubuhlengikazi uneminyaka ewu30 ufunda nezingane ezino19 ezino18 eziphuma esikoleni so niqala kanye kanye zona sezithi sikuwena ngoba ngangusisijini wafika wafundela ubuhlengikazi hayi ngakhala amaphepha waphasa waqeda ngaphasa ngaqeda mawuqeda wasiwenze njani ngenza imidwefu ukubelethisa so uyaqhubeka awuhleli ngakhala ngaqeda ngawufundela psychiatry zengqondo ngaphasa ngabuya ngazosebenza eideni esibhedlela eideni ngabona ama-tutor ababesifundisa abafundisi bethu benza uYunisa benza i-degree ngakhala eYunisa wathi ushona khona nawe ngayiphasa ngayiqeda ngaphinda ngenze i-honors emva kwe-degree ngakhala amaphepha ngaqeda umuntu lona obephume esikoleni ka-form 2 wathatha isinqumo yena ukuthi ngeke ngize ngiphelele la wayifundisa wena ebusuku angazi noma ungilalele yini omunye osekhaya othi hayi sengimdala kakhulu mina angeke ngisakwazi ukufunda uthini kuyena ma ngisaphinda ngithi umuntu uzikhipha yena ekuhluphekeni uzakhela yena ikusasa ungambheki omnye umuntu uzokuhleka omnye umuntu uzokubeka amabala omnye umuntu wena zibheke wena ukuthi ufunani iba umafohla ube umafohla yes iba umafohla ngempilo yakho ayi ngifuna siqhubeke ewesindi siye sifike la ma ukuthi ufika kanjani ke manje ukuthi ugcine uyisikhulu kwezobuhlengikazi ugcine usuwumphathi angafiki la ka construction ukuthi usoma business usozimali kufikeke kanjani lapho sizoqhubeka enohambo namhlanje sihleli nomama uJean Sithole la hayi kyamangalisa esaqala akafiki ngisho phakathi nendawo kodwa nje asekukhulumile already sengiyafunda engifisa ukwazi kakhulu ke lama wami ukuthi ufika kanjani ekubeni umphathi wamanesi nokuthi kusho ukuthini ukuba umhlengikazi kuwena uba umhlengikazi ngikini kusho ukuthanda nokunakekela abantu uma ngabe umhlengikazi akufanele ube neclass kukhona lento esiyenzayo emphakathini yokuba neclass uma umhlengikazi akwazi ukuba neclass abantu bonke kuwena kufanele abalingane ubathanda abantu ubuhlungu abuzwayo kube sengathi uyabuzwa nami ngizonika nje into eyangishisa ideni ngendlela abantu engibathanda ngayo ngashisa ukuthi mangisewodini labantu abane cancer nami ngivele ngibe ne cancer uma ngisewodini labantu abakhwehlelayo ngivele nami ngikhwehlela iko ukukhombisa lapho ukuthi umuntu ngiyangena ecathulweni zakhe ngavele ngashiya ngaye emphakathini kwa community nursing futhi ngaya kamasipala ngoba ngangibona ukuthi
every sickness yomuntu manje imina idla mina ngoba ngivele ngimzwele ngavele ngaphuma ke ngase ngiya kamasipala kamasipala usuwenzani kamasipala ke sengina wonke ama qualifications akanesing council imake mangifuna ukubuza nje ngoba ngalezi ayikhathi zenu nawe wawusagqoka lezi yazinto ezazisihalisa sonke sihalela ukuba abahlengikazi senishaya ingubo zenu ezimhlophe nafaka la emahlombe kwakuthiwa yini lento emaroon yes ngizoze ngibhede ngilisho kabileli igama nalento yasekhanda eyayithi chwafa icap la ekhanda mase nifaka lento ngaphezulu icape le emaroon ayi ithina ke angikholwa ukuthi ukhona umuntu omusho wengahalela ukuba unesi nibe clean kumhlophe kukuhle nanigqoka kanjalo nawo nokukhuluphala futhi kwangavunyelwa ngoba kufuneka nje ubuso uyakhexa ke lapho uhambele phezulu unesi wengavunyelwa ukuhamba athi dala kwafuneka uhambe qwa yebo so mawusuka kamasipala usuwenzani kamasipala ngangiyosebenza emphakathini kwa community kodwa ke ngase ngina wonke ama qualifications kwathi nje 1-2 ngavele ngaphatha 1-2 waphatha ungaphatha yeah ngiphatha nje akekho ongathi akungifanele ngoba ngina wonke ama qualifications futhi ngiyabanakekela abantu uyabanakekela abantu abancane babefikela kuwena ukuba besingabathola bangathi babefundani kuwena nanithini kubona umanesi amancane afikayo kumbe mhlawumbe onompilo abafikayo yini le enanisho kubona ngoba amanesi ngalisa sikhathi ayayishayela phezulu bo unesi ofikayo ngangimtshela nje efika ukuthi awuzokuba ukulama ngoba uma sewuba ukulama unenzipho ezinde uzoyibamba kanjani patient ngoba uzonakekela inzipho zakho okoqala inzipho zakho udoti uzongena kuwena nowakho uzongena kwipatient nezinywele mase isakazeke kakhulu ngicela nje uma usemsebenzini ube semsebenzini ayike ngalapho ngangestrict uma usemsebenzini iba semsebenzini yebo umthanda umuntu ngesikhathi sami wengagodukiswa uthi wobuya kusasa ngisho ema-clinic cha uke waphatha eclinic ngiphathe ama-clinic awu-23 kamasipala bengiphethe ama-clinic awu-23 ubuthini uma ngabe kuzogodukisa umuntu kuthiwa hayi mhlambe sesiyagoduka noma sekulate ngagcina sengishiya inamba zami wonke ama-clinic ukuthi nje umuntu uma engena ehleli e-waiting room ayibone inamba yami ngagcina sengithe uma sewubona ukuthi usuwulate ngicela umsize lo muntu ongenani ngathatha i-day off ngakusasa usutshela amanesi ngitshela amanesi njalo ekseni bengivuka ngiye clinic abangazi ukuthi ngizofika bobona nje sengithi galakada ngoba ngifuna ukuthi ngopast 7 unesi usehleli usethi olandelayo ngangithanda ukuthi amanesi amthande umuntu amsizayo uze wenze okungale uma engenayo imali mnike u2 wenze okungale sasinamaphasela ke amaningi umnike umuntu mombona uthulambile umnike afika pheke ntambama wenze okungale sagcina sesivule iclinic la ngomgqibelo lokuthi abasaba ukuyiveza ukuthi baphethwe yini kubasi bafike ngomgqibelo bazo xilongwa ukuze bangabonwa imindeni yabo ukuthi bayagula Nkosi yami manje uma ngabe usufika usuphethe uphatha inhlanga ezihlukene angithi i-experience yakho lapho ekuphatheni abantu abahlukene hayi nje abamnyama njengathi kuphela kwakuthini kuwena ngoba phela uyaqala nokwenza lokho hayi kwangeve kunzima phela abalalela bakhumbula ukuthi mina umlungu ngamgcine umesisi manje umlungu usewunesi la usumphethe sengimphethe la usuphethe umesisi ngiphethe umesisi manje ufuna ngithethise umesisi hayi kukhona ilanga la kwabanzima befuna ngithethise umesisi hayi ngathi inkosi usaqala ngathi inkosi nginika amandla ukuthi abantu bonke ngibabone belingana amanesi wonke ngiwabone elingana wathengena naye wangena umbona uthuthukile ngathi hayi inkosi usumthintile ngoba kufanele phela uma ngabe esereportiwe ngikhulume naye ngivikele ipatient naye futhi ngimvikele kodwa yena ngimthethise nile wathola umyeni
wathola nabantwana bangaka abantwana futhi ngifuna ukwazi ukuthi njengoba kade usitshela nje ukuthi ayi ubu strict kwabantu osebenza nabo abahlengikazi abancane abafikayo nompilo ekhaya ubunjani ubuma onjani ebantwaneni hayi ekhaya bengistrict benginemvubu bengamthandi umntwana odlala ngaphandle kwesango ubunemvubu nginemvubu bengamthandi umntwana odlala ngaphandle kwesango bengamthandi umntwana onamanga bengeke ngithi uma ngabe umuntu kukhona ayenzile avume ukuthi umuntu yenzile nganginomfana owevame ukuvula wonke amathina wamunca number 2 nginabantwana abathathu ima amathinani la yawamunca amathinja ama ofish no bhontshisi amunca wewavula wonke wamunca number 2 ngibantwana abathathu nendodakazi endala uNomsa number 2 kubheki number 3 uNtokozo abafana abantwana bobathathu abafana isiphi lesi sigange sasimunca number 2 wenzani manje wow wenze engineering okay sisebenza naye inkampani sisebenza naye kodwa ke ubunjani ebantwaneni uthi ubu strict bengifuna abafunde bonke noma kuneyinkinga bengibaphoqa ukuthi bafunde ngibatshela ukuthi sengifundileke mina ngazi ukuthi nina ke nizokwenza njani futhi nizothi yini excuse nizothi yini bengibaphoqa impela athi umuntu uyadlubulundela ngimshonisa esikoleni bayakubonga namhlanje kukhona nje wakwateleka kuKembaranile ngamqhuba ngenkani ngamshonisa khona kukhona wakwateleka kuuniversity ngamqhuba ngenkani uqedile une honors uyakubonga namhlanje yebo ngamanye amazwi abantwana bethu yithina abazali okufanele sibaphushele la kufanele baye khona umzali uma ngabe engayazi ingane ukuthi ifundani umzali kufuneka azi ukuthi ingane ifundani kulula ka uma ungafundile ukuthi ingane idlale ngawo uthi uyibuza ingane wenza sifundo sini wesibani bani athi wena ngenza photosynthesis ashintengeko photosynthesis ashintengeko kufanele umzali azame ukufuna awothisha awumakhelwane noma yena engafundile kodwa zame komakhelwane nabazi ukwazi ukuthi wenzani ukuze akwazi ukulandelela ingane mayingalandelelwa zimbalwa ezingalandelelwa kodwa ziphumelele zikhona ezingalandelelwa asingenelana ke ma wase kufika nini la usuthatha isinqumo sokuthi hayibo uyazi ukuthini sengisebenzile mina kodwa ngisanentshisekelo enye angitelanga nje ukuthi ngaphusha ngafunda ngadlubulundela ngafunda ngenkani nasebhizinisini uqala nini ukuba nalomuzwa wokuthanda ibhizinisi yokwenza izinto ezincane nokuthengisa nokudayisa ngifika nje eMaritzburg ngangidayisa otamatisi ngoba ngathi ngifika nje ngangidrive imoto ngaleso sikhathi ke imoto zethu zayishibhile zazo 500 rand ngidayisa otamatisi amakabishi omazambane nje ngangidayisa nje umama okhuthe izinkukhu amaqanda ngangidayisa nje amajezi ngolande eHammersdale ngangidayisa nje usunesi la noma awukabi unesi awukabi usazama impilo yebo namachwane lokho engikushoyo ngindlalela ukuthi mase sikhuluma ngasekugcineni amachwane ngwalanda ngo100 ngwakhulisa ayakhuliseka ngwadayisa esamachogwana so ngathanda nje ukuthi ngikwazi ukuphila impilo yokuthi ngiyibambele mase kulaphana eretire ngiyabuka ukuthi ngizokwenzani usuzothatha umhlala phansi sengithatha umhlala phansi ngizokwenzani kwafika kumina uthi hayibo ukhona umama okwakhuluma ukuthi wena ukwazi ukwenza amamillion ngeconstruction hayi ngakurekhoda lokho kwasho ukuthi kukhona nomnye ubaba owakwathi asenza umsebenzi hayi ngakubuka lokho ngathi hayi engathi ngiyakwa construction imake abantu abaningi bathi mangabe bethatha umhlala phansi basuke sebejaheka bathi ngibali izinsuku ke ngiyodla endala ngiyohlala ekhaya ayidleke endala ayidleke indala ayikho manje wena uthi mawuphuma uthi angike ohlala ekhaya mina ila ngiqala khona ke impilo manje abantu abaningi baqala ukuba wosomabhizinisi bebancane akukushaya ngovano lokuthi hayibona ngiphuma ngino 65 ikhathi ngiyoqala ibhizinisi ayikho endala ngoba njengoba ngithi ngangiphethe kaMasipala amanese ayifikela kumina esezofuna amatoho lawa kade retire umuntu aretire bese yabuya after 2 months kuphela inyanga embili kuphela nje kade ehlala ekhaya.
ngoba manje le mali akade ayibona iyitshe useyidlile wathenga lokhu nalokhu kunezidingo isiphelile. kunezidingo inkinga esiba nayo sithi mase sizoretire sithi mangiretire ngizokhokhela imoto ngizokhokhela umuzi ngizokhokhela ukuthi iphela imali ungakayitholi uyaphuma usenalutho Usuvele sineyidinga ukuthi iyalana. yebo Nokungaboni ukwazi ukuqala ukuthi hayibo imali engaka phela ngeke iziyenze yonke lento. usukuyibona phela usushayile mina ngahamba at 60 Ehe. sengibona ukuthi ngiyakwa construction mhlamba angibabonise abasebenzayo ke manje ukuthi awuqali ngokuphuma emsebenzini uqala ngokuvula ibhizinisi usesemsebenzini umsebenzi must push you out of work akwena ozoziphumela bisiyakulandela ibhizinisi akuba amandla omsebenzi azokuphusha out athi phuma Athi usungaphuma manje mina ukwazi ukuzimela. ngaphuma kanjalo osumningi umsebenzi wangikhipha wona emsebenzini So uqale ka construction usasebenza. Usasebenza. Waqala kancane. ngavula inkampani ngaqala kancane Sindi ngengathi khona ufuna ukukubuza mana. Yama ngifuna ukwazi kabanzi mina la ngoba usho ukuthi usuka construction ngifuna ukwazi ngeyinselelo obhekana nazo ku construction ngoba phela construction isikhathi esiningi kuye kuthiwa umsebenzi wabo abantu besilisi kwabasuke begcwele lapho ingqinamba neyinselelo obhekana nazo. Izinselelo esinazo kwa construction okokuqala nje umsebenzi wabantu besilisa kufuneka umuntu okwazi ukukhuluma ngoba uma uthula umsebenzi wakho uzokwa kufuneka ukwazi ukubona into eright nento errong okunye kwa construction akufanele ukuthi uxoshe abantu zonke insuku umsebenzi wakho awukhuli abantu mabonile babize ukukhulume nabo mina ke baye bathi ngiyathetha abanye baye bathi umlilo wamaphepha ngoba ngithetha manje sengixolile manje yebo ngoba ngifuna ukumtshela umuntu ukuthi kuwrong lokho akwenzile yebo Imake wema ngifuna ukwazi mina. Omunye uzothi hayi uma wakwazi uqala ibhizinisi ngoba yena wayenezimali zakhe enezizumbulu akwazi ukusifaka la ka construction kanti ngiyakwazi mina nami ukuyiqalela nje khona umama okulalele manje othe ungaze ngakhuthazeka Nkosi yami mhlambe nami ngingakwazi ukuqala yingoba wawunezizumbulu wakwazi ukungena la ya construction ngokujwayelekile abaqala ngomsebenzi omkhulu mawuqala nje umsebenzi wakho uqala mina umsebenzi wami uqala kwakuka 6000 wawenzani ngangifaka icounter okay icounter nje ukuthi abazothenga balunguze okay nje kwakumsebenzi omncane abakunike umsebenzi omkhulu uqala kancane into ongakwazi ukuyi-afford nakamakhelwane ungakutsheleke 1000 yebo ngamanye amazwi uthi kufanele uyifune lento kufanele uyifune lento ungathi imali ayikho ngicela ukushaya options amathathu kufanele ube umuka construction iba nama account umuka construction iba ne credit card uma ungena i-credit card umakhelwane nje angakunika u500 uqala yindaba ukuthi iba ne credit card ma i-credit card phela uma ngabe uzoqala njengami ngangisebenza uzoba ne-credit card ozokwazi ukuqala ngayo uma ungenayo imali ukwazi ukuthenga ngayo yebo okay kodwa nje kuhle ukuthi ube nama-account namanje mina ngiphiliswa ama-account ama-account kanjani uvule i-account endaweni la uthenga khona impahla zokusebenza ube nobudlelwane ney'tolo ube nobudlelwane ney'tolo izinto ey'njani nje ma imisebenzi enjani uke wayithola nosuke wayakha nokuthi sekuyiminyaka emingaki manje ukulo mkhakha waka construction ngiphume emsebenzini ngo-2009 okay kodwa ngo-2006 bese ngivele sengisebenza buvele usuqalile yebo so nje kusukela ngo-2006 ukulo mkhakha wa construction yizinto ey'njani nje oke wazakha kumbe oke wayisebenza wakha imizi yethu emakhaya kumbe mhlambe wakha emabhilidi amakhulu ohulumeni okunjani okwenzayo ngakha amabhilidi ey'bhedlela wakha izibhedlela kodwa-ke angikasusi njengamanje ngiyayilungisa okay ngilungisa ama-clinic ngiwaxhume ngenza iy'kole mhlawumbe isikole esisha usiqale phansi nje usakhe nje isikole ngisiqale phansi usuwakhe ey'ngakhi nje iy'kole mhlawumbe 2-3 ey'nkulu osuzakhile nje wayiqala wayiqeda kodwa ikakhulu ama-toilet okay yebo
ephulumeneni njengo indawo zo premier kade ngakha nje isecurity udongo olukhulu olungenza ukuthi umuntu angakwazi ukungena njengamanje ngakha i-library enkulu eCoopsville enkulu uno 75 uneminyaka ewu75 usomabhizinisi osayibambele futhi ngiyabona nje ukuthi ungathi uthi njengeke ngize ngiyidedelele ngiyaqhubeka ngiyasebenza ma akukhathaza ukuthi usaphuma ubuye ebusuku ngiyaziphela osomabhizinisi asikho isikhathi sokulala afuthi awusho ukuthi ngizophuma ngo4 mina kuyaphunywa nje nango9 kuyaphunywa nango10 usayibambe kanjalo nawe ngibambe kanjalo nje ekseni ngo6 ngiyavuka kufanele imoto mase iphuma nginezimoto ezininganyana nginabashayeli ngino-manager nginomfolomani kufanele bonke mase bezothatha imoto ngibone ukuthi uyithatha nje uyaphi uma ngikusola ukuthi angiboni ukuthi uyapi ngizokulandela uyothi uyokufika mina ngoba sengiphambili ugadile umsebenzi wami amandla asekhona kodwa ke phela sengikhulile manje ubaba uthini njengoba usebenza kangaka ubaba ubheka amatekisi ubaba ugadile naye uyasebenza yebo so yikhaya okusetshenzwayo wonke umuntu uyasebenza wema ngifuna ukukhuluma nalo mama osekhaya othi hayibo khona umuntu ono75 osasebenza kanjena uhleli yena ekhaya uyabalisa uthi ngizokwenza njani mukhuthaze ukuthi kukhona ngisho okuncane ngisho abekuthiwa kanalutho umuntu wesifazane kodwa akahlali ayi ngithole ngimthandayo namhlanje ngoba ukhuluma ilanguage engiyithanda ngempela ngizoqale nje mambokazi umama akabe nendawo yakhe yokukhuleka ngeke kube umama ungenaye umuntu obika kuyena usizi lwakho manje na uma ngabe ungenayo indawo obika kuyona usizi lwakho uzolibika kubani umbama kufanele abike kuNkulunkulu ukuthi namhlanje ngilale ngilambile uNkulunkulu uzolenza icebo mina ngumama onjalo ke umama akahlali nje athi dehe njengoba kusehlobo nje na uNkulunkulu esipimvule ngaka amathanga akho asehlanzile umbilo usuke wawudla mina sengidlo wesithathu ima mama ngamanye amazwi uthi usomabhizinisi unenkontileka eyenza imisebenzi emikhulu kangaka kodwa uphinde futhi ube umama othatha isikhathi aphume aye ngemuva kwendlu ayotshala ngiyatshala uyezwa njalo wemama lapha ekhaya othi anginalutho hayi angimthandi umama ohamba ecela imfini emzini yabantu hamba uyocela intanga intanga ziyashuthe wayitshala nokutshalo uyayishutheka intanga enza amajesi crochet ongcono umama angafonela umambokazi athi awuthi lo mama ngithengele umshini wamajesi Nkosi yami ithi lo mama nje angithengele umshini wamajesi futhi ngiyokulandela mina ngiyokuphuca uma ungasawusebenzisi akudlalwa le ngiyazengithanda wemama ngiyokuphuca umshini wami ungasawusebenzisi crochet akenze okuthile umuntu yebo awugadele omakhelwane abasebenza izingane ezu4 nje zizokunika iplate lokudla ake ubhaka amakheke udayisela omakhelwane uma ungakwazi hamba ufundisa isonto elilodwa ke nje ufundele ukubhaka ubuye kodwa kungabi umama othi sazi solala sidleni cha uhulumeni wethu unezinhlelo eziningi kufundelwa ukufuya inkukhu mina ngayifuya inkukhu ngingakufundelanga kufundela ukufuya inkukhu kufundela ukufuya ingulube kufundela ukufuya imbuzi kangathi imbuzi zinocheese zinobisi kuningi ongakwenza umama nje akangitshela ukuthi ufuna ukwenzani akasho hayi abalaleli bokhozi laba wemama njengoba ubabiza nje ngiyakutshela mfana wami abalala endleleni uzobathwala kahle bazosho ngempela manqoba ngesithatha abambalwa abafisa ukuphawula njengoba sikhuluma nomama uJean Sithole mamzanele waze wangibusisa umama uSithole waze wangibusisa ngiyeza ukuthi usesebhizinisini kodwa ke hayi ungibusisile mina ngumbaba nje owunesi okuyona le age ayishoyo ngoba ngina 33
kodwa sengiyagqugquzela ukuthi ake ngihambe ngiyofunda njengoba ngu-staff nurse. Indlela nje asengibusise ngakhona ngivele ngazibona mina ukuthi I can do this, angingafeli ka-EN, angiqhubeke. Siyabonga, Nkosi imbusise, Nkosi yami, sivuselelekile nje kakhulu. Sanibonani Shilo, mama Mambokazi kaNkambule nosisi umsakazi ohamba naye namhlanje, sisi waseshowe. Bengicela ukubuza mina komama ukuthi njengoba ine-addiction nje, mangabe uyithanda akubi lula nje ukuthi ushintshele komunye umsebenzi, noma ushintshile uhlala njalo uyikhumbula ukuthi ukhokha kanjani, ngoba ngiyayazi unesisi Mlambo eGoli. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ngithi ngibingelele Khosini FM, nqobile maphangale anti Ngqo, Nkosi yami. Ngithi uma wami lo olapho Khosini, uma wethu uyasithanda nathi siloko esiyikona nje ngenxa yakhe. Konke akukhuluma ngimlalele, nami ngihambe emva kwakhe ezinyathelweni zakhe, nami ngifunze yena. Ngiyalithanda ibhizinisi kakhulu, ngamlandela size siyafana-ke nje futhi-ke nje. Ngiyajabula umuze kuphuke ekhuluma uGuzeni, ngithi halala mavezi, halala mawami. Awu Angibingelele uKhosini, ngithi sanibonani lapho Mambokazi nehambeli zakho. Yazi yangithinta inkulumo kamama, lokho eyiqalile njena ngizwa kuhlekezela inyembezi. Hayi ukuthi inyembezi zokuphatheka kabi, inyembezi zomjabulo. Usebenzile umama, ngiyambongela bandla. Kuko lonke nje uhambo lakhe aselihambile, ngiyathanda unginika isifundo nami ukuthi fanele ngisukume ngizibambe eziqine. Ngiyabonga Mambokazi, uxolani madonda la eRishmond endaleni, niphile nje. Amen mamzanele, amen. Yo, hayo mama bakithi, hayi siyamuzwa, yasikhuthaza uNkulunkulu wami, yasikhuthaza kakhulu. Siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Sanibonani mamzanele uKhosini esihambeli sakho. Ngiyabonga kumama ukuthi abe nempokophelo nekushisekela kokufuna ukuthi achieve ama-goals akhe. Ngiyambongela kakhulu ukuthi ohambeni lakhe noma kade kukhona ukwehluleka endleleni, abazali bengasafuna aqhubeke nokufunda, kodwa kwasho ukuthi uphokophelele phambili, waye wazi wafika. uNkulunkulu ngathi konke akamenzele khona kungaba isibusiso esivela kuMdali. Ukwenzile kwenzeka, pho thina singahlulwa yini ukwenza. Ngiyabonga mamzali ukukhuluma nophindile Ngcobo ngisemnambithi eSpeedville. Uyabeza balaleli bathini bathi maze bavuseleleka khona la ngimthandayo othi staff nurse othi hayi khona ngiyasukuma manje ngiyafunda. Kukhona lothe ma uyakwazi, uyamazi wena lothe ukwazi kahle. Unqobile ingane kadadewethu. Ngiyamthanda, kushuthi ke uyincwadi efundekayo njengoba eshethi hayi lokho akukhulumayo sofakazi siyakwazi. Ngamkhuthaza ngamfaka emsebenzini. Wayibamba. Yebo. Wema nangomunye ethi hayibo umuntu oke waba umhlengikazi ayiphumi lento kuyena. Ngeke ngisho njalo nami ngithi njenge event organizer, umhleli wemicimbi, uyazi kuye ukuthi noma ngiye emshadweni nomuntu ngiyithuke sengisukuma ngifuna ukusiza ngoba ingaphakathi lento. Nakubuhlengikazi injalo yini? Uqinisile yebo injalo. Yebo, kodwa njengoba esho nje angiyekile. Omakhelwane bami kukhona abakadlamini abadala. Ngenza sure ukuthi every week ngiyahamba ngiyobheka ukuthi badingani, ngibathengela ama-fruit, ngibaphendule, ngibenze some exercises. Nje angiyekile ngoba nasesitolo makhona oqulekayo ngixuma kuqala. Ayiphumi nasesontweni makhona oqulekayo ngixuma kuqala, ayiphumi lento. Kodwa ngeke ngibambele kuyo, ngizibambele ebhizinisini. Wema ngifuna ke ukuthi abantu abaningi uthema ukhuluma lana izinto ukhuthaza abantu besifazane, wathi umuntu wesifazane akabe nendawo yakhe yokuceba, indawo yakhe yokukhuleka. Ngithanda ukuthi mina ngithi uyazi ukuthi lana eShilo ngihleze ngithi sebenza wemzalwane bese ngithi asithandaze bese siyasebenza, singagcini ngokuthandaza kuphela. Abantu abaningi ikakhulukazi abakholwayo bayasaba ukukhuluma ngento yebhizinisi, bayasaba ukukhuluma ngemali
kube ngathi ubathanda imali ke laba thina siyakholwa nje uNkulunkulu uyongipha uma ethanda kodwa cha nina nisebenza too much basho kanjalo abantu uthini kubona nami bahlala bethi ave ngithanda imali uNkulunkulu akasena lo waNkulunkulu woAbraham ayekhuluma emadlebeni abo uNkulunkulu kuthina usekhuluma ngezenzo uNkulunkulu wanamhlanje useyinkulunkulu wayizolo usewuyilo waNkulunkulu kodwa akufanele ukuthi sicabanga ukuthi uzokhuluma ngeke samuzwe ekhuluma sifanele thina ukuthi simcele asilekelele kwesikwenzayo sizophila kanjani uma singena imali esontweni sizonikela ngani indlu kaNkulunkulu esontweni einkonzweni sikuzona ifanele ukuthi ibe yinhle sifanele ukuthi thina ke eCatholic siyabondla befundisi sikhokha isondlo uzosikhokha ngani ungasebenzi uzophila kanjani ungasebenzi kumbe nje noma ikliphe enye inkonzo kweshumi yakhokho kweshumi sebenza mzalwane sebenza nzima bese uyafunda noma ngasafundekanga sebenza kodwa umthando uNkulunkulu ukwazi ukusiza abanye ngifuna le yokuthi ukwazi ukusiza abanye ngoba uke wathi manje njena ngiyazi ukuthi ngiyabona ku Facebook wami bayangena bayasho ukuthi hayibo nakho nami ngumama ngifuna ukwenza lokho ungangisiza ngani wema uthe abantu besifazana basukume basebenze kodwa ngiyazi ukuthi unezingane ezintathu ngokwakho izalile kodwa unenqwaba yeingane zakho ozikhokhela ngisho ezikoleni ezinye sitshele kafushane ngalokho nginezingane ezintathu bese kuba nabazukulu abasihlanu kodwa sekukhona umzukulu esengimthathe ngendlela wesithupha ngoba ngamthola exakekile umntwana ephepheni ngamfundisa uyipharmacist namhlanje wamthola kuphi ma ku-newspaper ilanga wafunda iphepha wafunda iphepha wathola ukuthi uxakekile wamsiza ufundile useqedile ubumfaka evasithi yebo useqedile manje futhi umsebenzi awutholanga kahle senimregistele ukuthi enzeni uye UCT wenza medicine uyofundela ubudokotela yebo uqale wazama ipharmacy kwangalunga ngendlela ngayo ube phasa ngo-90%. Manje umqalisa phansi uyofundela ubudokotela. Yebo. Kukhokha wena ma. Yebo. Uhlakaniphile ngiyazi abona angiyazi uzophasa. Lento yokusiza ingaphakathi kwena. Ingaphakathi kumina kuze kudinwe ingane zami. Ukunikela kwabanye nokusiza abanye. Yebo. Ngiyanikela imndeni exakekile. Nginika ukudla ngiyabahambisela emzini yabo ukudla noma ngabe ngizokuthiwa umzalwane uyagula ngiyahamba ngiyeka lo mzalwane ngibona ukuthi ngingamsiza ngani ngifuna odokotela engisebenza nabo sibani ungangisiza la athi wozala mhlawumbe usePine Town thatha imoto yami ngimthathe ngimsePine Town leyo addiction abeyisho lo mzalwane yebo ikhona kodwa uNkulunkulu umbeke phambili kuko konke ngimbeke phambili mhlambe ngicela ukudlula la ngithe ngilungisa umuzi wami lapha ekhaya kwafika ukuthi siyenza imizi yethu ibe mihle kepha thina bomama still siyokhulekela esihlahleni ngathi cha uNkulunkulu ngizokwenzela iroom ngine room mina othandaza kuyona iroom nje elinako konke ke emakatholika yazi lineziphambano linako konke amabhayibheli linako konke nje nendawo yokuguqela linako konke nje ila ukhuleka ngathi inkosi ke nawe ngikuphi room uma ngabe nginenkinga ila ngizofika khona sihlangane khona emlanjeni noNkulunkulu sihlangana la noNkulunkulu mami habi khona ingane ezohlala ekhaya sikhona ngoba imali yokuregister ingekho ngicela nje ukugijima ngisho njalo bese ngithi angabi khona umuntu ozothi akazi uzolala edlini ebe nezandla ezimbili umuntu akakwazi okuncane azokwazi ukwenza nokugada nje ingane ezimbili ingane nje ezimbili uzigade nje uwenza amakhekhe amabili udayisa uwashele omakhelwane uklinele omakhelwane akukho ongeke ukwenze ukwazi ukubeka ibhodwe endlini wonke umuntu uphiwe akekho umuntu ongaphiwe
uNkulunkulu azange amdalela umuntu ukuhlupheka kodwa ubuvila ubuvila bangakusaba ukusebenza kanzima nokungalala. mina ngelinye ngohlangana nami edrobheni ungangiboni wemambokazi mase ngisebenza ngisuke ngihamba ngisheshe ungangiboni ungaswekile kanje nje kusokile umuhle kanje namhlanje ngifaka isigqoko sewulu Sindi sasiyalivala uhlelo lethu bazokuthola phi abantu abafisayo ukuthi bakhulume nawe. Ngiyazi ukuthi nami ku Facebook wami bayabhala kulungile ngizodlulisela kuwena kodwa bazokuthola phi abafisayo ukuthi bakhulume nawe. Ayi ngiyasaba ukufaka ucingo ngizofaka i-email address. Okay. Ithi Jean Sithole. Uyasaba nocingo. Hayi ngiyasaba. Ithi Jean Sithole. Asubhaleke lo Jean JEAN SITHOLE. Okay. Jean uJean lo ngathi Jean eqokwayo. Jean eqokwayo Sithole. Okuhlangene @telkomsa.net. Akobe ngiyeza njalo bafowethu nansi i-email address uma umama lapha ekhaya ufuna ukukhuluma noma usuyokhuluma nabantwana bakuthumelele i-email ku jeansithole@telkomsa.net uzokwazi ukuthi ubaphendule mama. Ngizobaphendula ngempela. Mama uSithole siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje nanguSindi efisa nawe ukuthi avalelise. Siyabonga kakhulu mama uSithole usungule namhlanje wasigqugquzela kakhulu ikakhulukazi abantu abasha. Saziwa ngabantu abasha bangasafuni ukusebenza isikhathi samanje hlezi silindele izinto ezizakalula. Siyathemba ukuthi umlaleli ekhaya umama umuntu omusha ukutholela igqugquzeleke ukuthi kuyasetshenzwa akuhlalwa uyacabanga ukuthi yini ongayenza ibhizinisi kuningi akubalile umama esingakwazi ukuthi siziphilise ngakho sibalekele ukuhlupheka. Sibonga kakhulu Sindi awuphinde futhi ukuthi wena ke bakuthola phi abalaleli. Sindi kaMadlamini Mbatha ku Facebook, Instagram Sindi Mbatha @Sindi Mbatha _Shandu then ku TikTok Sindi @Z. Sibonga kakhulu sithando sami ngizosifaka isithombe sami noSindi lapha ku Instagram @mbokazizanele uma ngabe sivala nje la ngifuna libone le ntokazi enhle kade ngihleli naye namhlanje ngisakaza nayo kanti kuwena Mam Jean Sithole siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje sikhuthazeke kakhulu. Ngiyabonga kakhulu na. uNkulunkulu asigcinele wena. Nginibingelele bafuna kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lapho khona besibuka khona uhambo lukamama uJean Sithole osomabhizinisi echaza ngohambo lwempilo yakhe ukuthi liqale kanjani ungene kanjani emabhizinisini njengoba eneminyaka elinganiselwa ku-75 years njengamanje ize noma engabonakali buka ngathi isawumuntu omusha isagijima emabhizinisini construction nokunye njengoba uyizwele nje thina sesiyakusamarayizela lolu hlelo boluhostwe umama uZanele Mbokazi kuKhozi FM kuhlelo lakhe lingena ngo-9 kuze kushaye u-12 njalo ngamasonto lapho elanda khona izikhulumo ezahlukahlukene zibe ama-guest zichaze ngohambo lwempilo yazo njengoba sazi ukuthi umuntu nomuntu empilweni uba nohambo lwakhe olwehlukile kunolomunye. Lolu hlelo luyayishiya abantu bekhuthazekile bevuselelekile ngempilo bebona ukuthi nabo kukhulu abasengakwenza empilweni bekufunda kwabanye abantu. Ungakhohlwa ukuthi njalo nje bokwamasonto uzivulele lona lolu hlelo uyozwa nje izikhulumo ezahlukahlukene kuKhozi FM ezilandwayo zibuzwe ngohambo lwazo nawe khona ungakufunda kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu sicela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare le video ucomment lapha kusession usho ukuthi wena ufundeni ngohambo lukamama uJean Sithole osomabhizinisi. Siyabonga.